Anga-understand ufuna ukuthi uma sixoxa naye abe khona. Okay, so hayi bo, nawe yebo nje le nto engiyapho. Yazi nje intombi yakhe. Ngithanda ukukhuluma. Mama, Ya. uyaphila sithando. Ya kwakuhle senifikile nobabili. Wembali. Uyamazi vele uZiyanda ngithi. Ziyanda mama wena kahle kahle kumele wazi uMbali. Unani? Umbali umuntu wami omunye lo akade ngihlezi ngikutshela ngaye. Ngikhulelwe sizoba nomntwana. So ngifisa ukuthi le ndaba siyikhulume kahle sihleli kanje sobathathu singaxabani sizwane. Ngibhorekile. Ilanga ngathi shisa kanje mina ngizoqheka ama-jokes angahlekisi. Lapha ngilambile mina sefuna ukudla nje. Ziyanda. Cela wehlise umoya ungabe uhlaza. Ngabe kuhlaza ngihlaza kanje ngathi ngikhuluma ama-jokes Uyazi ukuthi angahlekisi. ngiyakuthanda ngithi. Akuyona ijoke le ngiyakutshela ukuthi umbali lo bengijola naye ukhulelwe. Hayi nesibili. Yazi une Wazi ukuthi besinenkinga yokungayitholi ingane mina nawe. unanga. Mhm ini. Akubalulekile. Unangaki? Usuyikhehla mhlawumbe. Pho, why urusha indaba yengane? Why ungalindi uJehova akunikeze ingane athi mina? Kade bafethu. Wa sis, uhlangana phi? Esengangithatha njengesibusiso. Uyisibusiso wena. Uyisiqalekise kwi relationship yami. Konke ngcono ukuthi angijolele nawe. Konke ngcono ukuthi okay alande omunye esinye isilenda kwanaso isidudla phela sona sizala. Mana lento leyo ngeke usayibiza ngomjolo, sesiyathandana. Seniyathandana. Officially. Wena wedwa ubungakazi. Ingakho ngithi sesiwazi ukuthi ngifisa ukuba nomndeni omkhulu. Cela sibamukele umama. Yo. Avele umuntu umthinthile. Cela wehlise umoya into engikubizele yona la ukuthi ngifuna siyixazulule. Hayi anginyela. Yazi wanginyela. Futhi akahle angani noma mhlawumbe uyanginyela or wenza kodwa nje le nto yakhe inokunyenyisa phakathi. Ufuna mina ngi-understand ukuthi khona lo uzele lo. Ufuna mina ngi-understand leyo nto leyo. Mina. Mina lo. Ngizo Ngane kaMancwane mina. Ngizokwamukela. Yini yini uzokwamukela ibheve yami? Fanele ngenze njani? Fanele ngigxum Sizwe. Njengamanje ngenze njani because uyamuzwa intombi yakhe ngibiza ngalo. Ngibiza ngalo. Ngizohlisa umoya sizama umu-understand Ye- athi ubengazi ukuthi Man akuyonto nangehlisa obungibizela. umoya. Hey, Awuyena. okay, sikuthi kumele ngihlele ngi-understand vele. Manje sengizolokhu Wena ngilamula. awusi Ngilamule mina awusi manje. awusi. Wena understand mina wena. Mina ngizotshela ngawe. Mina lo ngizotshela ngawe. Wena uzotshelwa ngami angithi. Yini obona ukuthi ungcono ngakho? Understand ukuthi at least umuntu understandiswayo la wuwe. Ukuthi wena uzozala, uzalela abantu abangakwazi. Shuthi ngisho uzongakhela iy'ngane. So wena uyavuma vele ukuthi awuzali. Awu phela mangamele ngizabe sisingeke. Shuthi uNkulunkulu ahle afuni mina. Awuzange? Futhi uyinyoni. Cha, angani yabonga angithi uyasho ukuthi ngizonzala. Yabo iyona into engikubizele yona le. Ha. Yabona into yakho ukuthi Shame. singiyonyuma. Ayithi wena nawe ufuna ukwehlisa umoya sikhulume kahle. Mfethu, ngibuza into eyodwa mina ukhona yini onenkinga la ukuthi mina ngithola ngani noba kuthiwa Mina ngiyakuthanda noba anginankinga, kuthiwa mina akekho omunye anginankinga. ozongikhetha futhi ukuthi Anginankinga. ngithi ngikhetha abantu over abantu. Emva kweminyaka emingaka sengiyini. Mfethu, Kulungile. Mina nginenkinga ke ne. Ngiyangikwazi ukuhlala. Hlala nayo intombi yakho ezalayo. I-baby making machine. As for mina, nyumba. Going. manje ngicela wehlise umoya. Sizwe myekele mfethu ngiyabona ukuthi akafuni. Ngithi akakuyanga ngihamba. Yes, ngiyakhuluma. Siswami bonga ukuthi umithi yezwa. Bonga ukuthi Hayi, umithi. uyabona usungangishaya. Otherwise, Kulungile. awumurri you. Ngizokupitshisa sizokuphula amathambo. Uyozalela ejele ke sisi ngoba inzalo ungenayo uyithola Sengivala ejele. umlomo wakho nawe yini manje? Awufune ngithule sizwe Ngiyeza ngeyizwe. endlini, ngizokufica endlini. Hayibo. Azongidakela. Bo. Ngiyakuthanda. Sak. Ngicela since ubonile ukuthi lo muntu lo i-behavior yakhe uhlanyiswa ukuthi umuntu uzohamba kuhamba ngesidembe uzozama ukumncenga. Wehlise umoya, uyeke ukuthi mayehlanya nawe ufuna ukuhlanya, yabo. Yabo nje mina bengicela mhlawumbe uzongisaphotha manje uthulisa mina uyayizwa intombi yakho ukuthi ithini. Ngiyakusaphotha nje. Awuqali ukusho into yakho njalo. Yini Njalo. engiyenzele ekhombisa ukuthi angikusaphoti? Ngeke ngathatha isayidi laba phakathi kwenu nobabili. Ngoba ngikhombisile ukuthi Yazi ngiyanithanda ukuthini nobabili. angifuni vele ukukhuluma ukuthi vele ngiyakuthanda ke ngihambe. Yabo yena usehambe. Yabo nje angifuni ukukhuluma right. Ngiyacela, ngicela wehlise umoya. Le nto le izohamba ihambe, izoyikhanda icebo. Awesithi ngiyawehlisa umoya owehlisa ntombi yakho uma ufika la ngoba vele iyofika ilokhu ithukana nami. Ngizokhuluma naye, Shame. ngiyakutshela nje. Okay. Khuluma naye. Mina futhi ngiyabona ngami ukuthi ukhulumile kwakhulumeka ngoba uyahlanya le nto yakho. Yabo nje ngikhathele uku-understand iy'nhlanya. Ngiyakuzwa.